if umnikazi wento ezofika uqale eqhamuka ikhonze kuqala kuqala uqhamuka ikhonze eshoyo ukuthi kunomuntu ozayo umuntu kanje ekanze isibonelo ukufika kwenkosi uJesu kwaba khona ibonakaliso eziningi ezaba khona ezayisho ukuthi uJesu yeza uma futhi uthatha ukubheka umgqomeni uba inkosi uMaskandi. Nginibingelele babukeli bami emakhaya, igama lami nguVusi Mavusana, bayamazi abaningi kuyo le channel bafowethu. Senizwele bafowethu ngasekuqaleni lana. Namhlanje sizokhuluma ngenkulumo la esisusa umsindo la enkundleni zokuxhumana, inkulumo kaMeya kaZwelonke bekhuluma laphana nozakwethu owe Perfect TV laphana. Ekubeka ngokusobala ukuthi lo shuni lo hey sibubiza kanjalo ke thina. Ushuni wakhe kahle kahle ngendlela kade ayibeka ngayo. Uyibeke ngokusobala ukuthi laba abafike kuqala bezondlalela yena ubukhosi bakhe lo shuni kahle kahle useyawu-ona lo shuni. Wonke umuntu uyakubona lokho ukuthi uyawu-ona lo shuni. Bafowethu angazi mina ukuthi nina ngabe kuthini okwenu ukuphawula, kodwa abantu abaningi engizwile abanye beyihlaba le nkulumo, abanye bebemvumela. Ake ngifisa ukuzwa nje ababukeli bale channel le umkhanya ukuthi uma uyizwa le nkulumo ngizokudedelela yona futhi nangasekugcineni ukuthi wena ngabe ubona kanjani. Khumbula ukuthi ukuyalanga ngoDisemba ngicabanga ukuthi lo munye ukhona umfowabo wake wazama ukubahlanganisa. Ike yaba inkulu le ndaba bafowethu, yaba inkulu ngoba khona umfowabo ozama ukubahlanganisa laba bafowethu. Yathi ukuphela yona kubangwa wona lo shuni lona, because vele wona uqala wabanga. Manje sengazothi nakho impela kuqala phansi. Ake ngudedele yona iphelele injalo ngikuza ukuthi wena uthini okwakho ukuphawula uyizwe lensizwa ichaza. uMaskandi nje kuqala kwakhona abantu abecula ushuni lwabe ucula abaze ngobhuti uMahawukela yabona njalo. So la abantu basithathe ukuthi abantu abezobikezela ukuthi uyeza umgqomeni, yabo nalo shuni umnikazi wawo manje. Uyabona manje umnikazi awusefikile njengamanje, and uyabona ngendlela oshawa ngayo njengamanje nodumo nesasasa eliloshuni ucha futhi umnikazi wampela usefikile. So abantu abafike before mina basithanda abantu beyikhonzi sebezosho kahle wena umnikazi waloshuni. Hayi cha mfethu mina njengamanje mina umnikazi waloshuni angiboni khona umuntu ongaboni. Ngisho impomputhe ayibone emehlweni kodwa iyezo cha sekufika umnikazi walento ke njengamanje mfethu. Hayi cacile umlaleli uyizwele ushilo nayi inkosi yoshuni manje yazwakala abanye bekusaqida amathwasa nayi yakhona ifikile manje. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane ku-comment section ngizwe uvo lwakho. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucenzele subscribe cizene impela ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha. Siyi channel ihamba phambili umkhanya kude. Siyabonga.